Kwithemi edlule which was the 5th term njengelunga le-provincial legislature nganginikwe umsebenzi wokuthi ngizosebenza la eDumbe i-constituency office lami lana okusho ukuthi umsebenzi wami ukubhekelela ama-interest nokuthuthuka kwabantu baseDumbe. Nakule term engikuyona ngisabekwe khona-ke ngisebenza khona. Kodwa into eyenzeka ukuthi sathola ukuthi umama wala ekhaya waba nenhlanhla yokuthi abelethe ingane ezine kanye lezi siyibiza ngokuthi ama-quadruplets. Unfortunately noma ngebhadi wayengazi ukuthi ubelethe noma ukhulelwe ingane eziwu-4 okwenza ukuthi kube nzima uma ngabe ingane zifika empilweni yabo. Uyabona-ke kodwa umndeni esiphila kuwona abaphila kuwona ukuthi umndeni ohlwempu kodwa futhi nendawo abaphila kuyona indawo yasemakhaya. So okwenza-ke thina njengabaholi bendawo sibambisene nanomeya savumelana ukuthi kushuthi sinomsebenzi wokusiza lo mndeni ukuze ukwazi ukuthi uthuthuke, ngoba uma ngabe umndeni uhlupheka kufika ingane eyodwa kuyaye kube nzima. Kuba nzima kakhulu uma ngabe ingane sezine singazihlelelanga singenayo indlela yokuyikhulisa futhi kungekho umuntu osebenzayo ekhaya. So sayithatha leyo nto sayenza kwa umsebenzi wethu ukuthi sizobambisana, ngoba siyazi ukuthi ngesiZulu noma ngesintu kuthiwa ingane ikhuliswa umphakathi, ingane ayikhuliswa umndeni owodwa. So sifike lana-ke sizofezekisa leso sithembiselo. So kodwa ngonyaka odlule sathi nasivakasha into esayithola futhi eyasiphatha kabi kakhulu ukuthola ukuthi la ekhaya ngenxa yokuhlupheka imizi noma izindlu abahlala kuzona izindlu ezingekho zinhle ngempela, izindlu ezinembobo kwakungena izulu kubhobokile. So senza isinqumo sokuthi sithathe isinqumo sokuthi asibakhele umuzi. So uwona-ke umuzi uwona lo muzi ebesizoletha namhlanje sizopresenta sizo-hand over emndenini. Kodwa ngenxa yokuthi phela abantu abakithi bahlwempu awukwazi ukuvela uletha umuzi nje ungenalutho, sabe sesicela-ke kosomabhizinisi esibaziyo nabanye nje sahlaba ikhwela ukuthi abangenelele. So ifurniture-ke indlu ifurnishiwe nayo yonke ifurniture ngenxa yokuthi khona osomabhizinisi abasiphe yona ifurniture. Kukhona abanye osomabhizinisi abasiphe nezimpahla noma izingubo zeingane sibalethela nekhekhe ngoba bekwakusuku labo lokuzalwa ngoLwesihlanu oludlule, kanti sasithanda ukuthi sibe nabo sangakwazi. So esikulethe namhlanje-ke yilokho. Kodwa sibe sesibona futhi ukuthi akusizi ukuthi ngaso sonke isikhathi umndeni ofana nalo ubuloku ulinde ukuphiwa imali, ukuphiwa ukudla. Akube khona nathi indlela yokuthi senza kanjani ukuthi noma oyedwa nje la emndenini athola ukuthi aqasheke endaweni thizeni azosebenza. So ama-partners ethu-ke noma abantu esixoxa nabo basebeyasithembisa ukuthi cha bazomqasha lo yedwa ukuze akwazi ukuthi njalo nakuphela inyanga athole okuthize okuzokwazi ukuthi kuxoshe ikati eziko. Uyazi ukuthi thina mhlambe njengohulumeni akulula ukuthi simqashe umuntu noma kanjani ngoba kuneyindlela ezithize ezilandelwayo kahulumeni ukuze umuntu aqashwe. Ingakho size sacela ukuthi cha ukubambisana phakathi kwethu noma nosomabhizinisi kubalekile in that regard. So sihamba nje namhlanje kukhona umuntu ozobeqashiwe. So sijabule kakhulu siletha umuzi sithola umuntu ozoqashwa, okusho ukuthi ngempela impilo yalomndeni sizoyishintsha. Impilo yalomndeni ngonyaka ozayo uyobe usohlukile kunento ebeyiyona phambili. So sizoqhubeka-ke siyenze imisebenzi enjena la eDumbe ngoba mningi imndeni eneyinkinga ezifanayo. Njengoba sesiqedile la sekufuna sihambe-ke siyobheka kweminye imindeni ukuthi singenelela kanjani, sibasiza kanjani, ikakhulukazi sibambisene ne-civil society ngoba iyona into ebalulekile. Uhulumeni akakwazi ukuletha intuthuko eyedwa, kubalulekile ukubambisana phakathi kwahulumeni ne-civil society ukuze sikwazi ukuthi sithuthuke thina siye phambili. Ngizizwa ngijabule kakhulu futhi nami ngazi ukuthi ngingathini. Into abangenzele yona namhlanje angazi ukuthi ngingathini ngayo. Akubongwa lapha, akubongwa ezulwini. uNkulunkulu owaziyo ukuthi njoba kwenzeke nje namhlanje lokho kwenzekileyo bekuhamba kanjani. Hayi Inkosi siyabonga, sibonga kakhulu. Hayi ngijabule kakhulu. Inhliziyo yami umoya wami ugezekile, muhle.